Ngibingelela wonke amanazisa amahle onyazi lwezulu. Ngiyabingelela kuzo zonke iy'ndawo, ngiyabingelela kakhulu. Njengoba kusasa kuwusuku olukhulu elamiswa nguShembe, usuku la khona zonke iy'ndawo, onke amagumbini omane ememeza isabatha. Isabatha liyinto enkulu emhlabeni, futhi isabatha akusiyo into engathi ifika manje noma engathi iqala ngathi. Lento ithu yisabatha. Isabatha lafika kudala emandulo, ngesikhathi soMose, ngesikhathi so-Israyeli, ngesikhathi so-Isaya, ngesikhathi la khona kusekhona noJesu. Isabatha into enkulu kakhulu. Uma uzokhumbula kahle, uNkulunkulu weseqala efika lapho khona uMoses egqoke khona imbadada, wasethi-ke yena Moses gumula lezi imbadada, lapho khona uMoses ebona khona isihlahla sasivutha khona umlilo. Wathiwa Moses, le ndawo ozongena kuyona ingcwele, gumula imbadada. Kusho uNkulunkulu engakafiki ngokwenyama, kepha esakhuluma ngokwezwi ungeke umbone. Watshela uMoses ukuthi gumula imbadada, le ndawo yakhe ingcwele. Waseyigumula uMoses imbadada, wasengena uMoses wasekhuleka. Uzokhumbula kahle futhi uMoses khona lesikhathi khona uMoses ehamba nabantwana baka-Israyeli, wathi ehamba nabo ebhekezweni laseGibhithe. Wathi ebhekezweni laseGibhithe wahamba nabo, uthi khona lapho befikela khona ukulamba, wayekhuluma izwi uMoses. Mayekhulumile izwi uMoses, uNkulunkulu wayekwehlisa lokho kudla bedle abantwana baka-Israyeli. Uthi noma bonyiwe, uthi uma bonyiwe, uma sekhuluma ulokhuzane uMoses uyitshela uNkulunkulu ukuthi uthi uNkulunkulu, nabo abantwana bakhe engihamba nabo engezweni laseGibhithe bonyiwe manje, ngenze njani? Wasithi uNkulunkulu wamphendula wathi, Moses, hamba uzofika lapha, uzobona idwala. Bofika idwala, lelo dwala lelo uzoshaya kathathu. uMoses nangempela walishaya lelo dwala kathathu. Walishaya okokuqala, waphinde washaya kwesibili, waphinde washaya kwesithathu, waselibala, wasishaya kwesine. Wakhohlwa ukuthi-ke njengoba eshaya leli dwala, ushaya umhlane kaNkulunkulu, ushaya umhlane wezulu nomhlaba, ushaya umhlane kaJehova. Selithi unyazi lwezulu lisanohlala ehlalweni, lithi uMoses ngesikhathi eshaya idwala wayeshaya umhlane wami. Yayizwa indaba? Uthi unyazi lwezulu, uMoses wayeshaya umhlane wami. Uthi lapho khona akalahla khona uNkulunkulu, lapho khona kwaphuma umngcwele kuyena. Ngesikhathi uMoses esehamba, uthiwa kwaziwa kuze kube manje nokuthi-ke ithuna lakhe lashona. Uthi thina oShembe samchitha njengamanzi engenesakubuye, noma ungesona wawabutha amanzi phansi, ekhombisa ukuthi-ke lo okhona namhlanje unyazi lwezulu lalikhona even emandulo. Ilona futhi lalitshela uMoses lapho igumula imbadada. Singayithini lento? uShembe maNazaretha, uShembe akasiyo inkosi. Ngiyakusho lokho, ngiyaphinda, uShembe akasiyo inkosi. uShembe uNkulunkulu ovele emazulwini.
uShembe uThixo uThixo, uShembe uJehova. Ningadidiswa inyama le nibonayo, ningadidiswa izinyo uShembe uma elikhipha noma emehleka. Ningadidiswa ngokubona unyawo wezulu luxhawula abantu, akasiye umuntu. Wathi uNkulunkulu ngiyonenzele umfanekiso o ngiyonehlisela uNkulunkulu uyofana njengani. Awu madoda, mana sasididwa into elula kangaka, sadidwa umngcwele obuphambi kwethu. uNkulunkulu ayibusise senizweni.